omnye ubaba ungenela kimi ku 1-on-1 ezoqela umsebenzi. Sangena ku 1-on-1 ngamkhulekela, qeda kumkhulekela ngamtshela ukuthi akambe wenza inani. Uma bambiza emsebenzini wabizwa amakhampani azaba u5. Wabiza ukuthi akhethe, uthi ngakhetha lo nemali nalo ngubona ukuthi uduze nasekhaya ene lo ngawubona ukuthi unomsebenzi. Benda akabuya ngazongitshela sengihlangane naye eTV sekabonga. Athi baba emva kokuba sengihleli 8 years kungekho umsebenzi silambe ekhaya. Kungekho umuntu one income in the whole family. Ngathatha isinqumo sokuza kuwe baba uNdlovu ngubone eTV. Ngabhadala ngemali yokugcina. Ngahlala nawe phansi. Yasebenza. Ngathatha umsebenzi ngubona ukuthi unemali futhi uzongisebenzisa duze nasekhaya. Ngihlangane nalomuntu eTV sekabonga. Ngiyaphinda. 8 years. Ahamba ogwadule. 8 years. Imithombo ivaliwe. Kodwa one day imithombo yavuleka. One day ugwadule lashabalala. Ilento ezakwenzeka empilweni yakho. Only one day. Alivumela lithi amen. Ngifala kanjalo nje ngithi ongenze kubantu ngoJehova kuyenzeka. Unomunye usesi umpofu ngiyamkhohle igama lakhe kodwa she is ugcwele kakhulu esontweni uhlala khona ngamaSunday. Lo sesi wafika athi baba ngithola ingane. Shado yaphela. Ngambeka isandla. Nangiqeda kumbeka isandla unkosikazi wami uMadube wamnikeza amanzi. Wafika waphuza amanzi. Uthi lo sesi nangimbeka isandla kwaphuma inyoka. uMadube wasemnikeza amanzi wafika waphuza amanzi. Angakalindelanga sahlala isisu. Manje bekafakaza agona ingane. Awuthi amen. Ingane uvelile eTV naloyo. Ebonga ukuthi baba sengiphethe ingane. Ngoba sikhonza uThixo ophilayo. Owenza imithombo lapho kuthiwa lelo ugwadule. Owenza indlela lapho kuthiwa ihlane. Uyabona kuleli hlane lakho uzawuba nendlela. Uyabona kuleli gwadulo lwakho uzawuba khona imithombo. Hallelujah. Anithi amen enkonzweni. Omunye umfana ofike kimi engikhuluma ngaye every day. Wafike hamba ngesitulo. Awuthi amen. Hamba ngesihlalo angakwazi ukuhamba. Lo nyawo lishopane lithela ungayi phansi. Wafika kimi on Tuesday ngambeka izandla. Kumnyama kugwadule. Kumnyama kugwadule. Ngaqeda lapha ngamphuzisa amanzi. Ngamqhoba i-anointing oil. Lwaqhaqheka unyawo. Namhlanje uyahamba. Namhlanje uyasebenza usebenza kamasipala. Nimbonile TV. Anithi amen. Nakafikile enkonzweni uthanda kufaka nansi. Uhlala afake na enkonzweni hlala afake nasi isikhafu. Umfana walemsinga le. Ngithini kuwena mntanami? Hey, ngibheke ngikhuluma nawe. Ungayisusi inhliziyo yakho kuThixo. Ngakhohliswa ngabantu. Uma konke sekusehlulile emhlabeni, umuntu esihlehlela kuye uThixo. Angiphindi. Sekusehlule konke kuphi emhlabeni. Umuntu esihlehlela kuyena ubani? uThixo. Khona la iStenga la bengila iStenga ngo2022. Waphakama intombazane yafakaza. Yathi baba uNdlovu mina bengibona ubuso. Ngoba kunomama wengane nami ngumama wengane insizwa iyodwa. Lo munye umama wengane wangishaya ngesiqitho. Ngabola ubuso.
buso bambuthe nabuqeda kubola ngahamba bodokotela namakhemistri ubuso babola. Wafika khona la eStenga khona kulelo holo ngafike ngambeka isandla. Wakhuluma umthakathi. Wathi umthakathi lona bamahambele lo. Simele eMaputo simthakathe ngelanga laseMaputo. Yilona ilanga laseMaputo elimbolisa ubuso. Ngithe ngiqeda kumthandazela ngamnikeza icream emhlophe. Awuthi amen. Ngayibusisa le cream ngathi akahamba uyigqoba wayiqhoba wabuya lo mntwana seka clean. Sekwehluleke wonke amakhemistri nabo bonke bodokotela. Yini into kumele sifunde ngalo Thixo? Ukuthi ngempela uyayenza indlela kuphi ehlana. Uyawaveza amanzi kuphi ogwadule. Ngempela. Yithi makhelwane ngempela. Mtshela ithi makhelwane ngempela. Alithi amen. Ngempela. Hallelujah. Lapha emandeni lapha yana ngathandaza lo munye umntwana. Beka inwele beziphela ziyahamba ziyaphela inwele. Sowuhlala mbozile ngoba inwele ziyaphela. Bathi abathakathi sithumuti kolosho ufike wamkera inwele. Lezo inwele ezincane bambe bowesebenza zona. Ngeke azaphumelele empilweni yakhe as long leza inwele zihlele ebhodleleni. Ngathandaza ngisemandeni. Waphahla ibhodlelo umthakathi. Zavuleka izinto zengane. Zabuya ngisho nezinwele. UJehova owenza ini indlela kuphi ehlala. Elithi iBhayibheli bonke abamethemba kuJehova banjengentaba yaseSiyoni yona engazanyezwa bethembeni uThixo.